Niyabona makufuneka kwenziwe kube neaction eyenzakalayo. Cha mfowethu uphiwe uyisishoshovu, uyiloko okubizwa ngokuthi isishoshovu. Ake unciphiseke bafo la ungaphiwe khona, uphiwe ngasemlomeni inkabi yami. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Ngicela uqala la kanti naye uMax uyakwazi naye ukuthi akwazi ukuhlonipha abanye abantu. Ngiyaqala nje ukuthi ngimuzwe ekhuluma ngesizotha ngale ndlela le. Futhi naye khona abasabayo. Siyabonga kwazi lokho. Nangoke phela uMax usekhala ngokuthi uphakela umthakathi akakwazi ukukhuluma nhlobo. Mithi nje uyavulela nje ngokomlomo uvisa neabed. Ukhala ngokuthi akayeke ukukhuluma angaphinda ukukhuluma aqhubeke nezenzo zakhe ezinhle naye ongizwe. Ngifune ukuthi ngimoshe isikhathi sakho ngoba uyangazi angithanda ukumosha isikhathi sakho. Fusane shone khona uyozibonela wena, uyozizwela wena ke yena eyisholo yena uMax Makhanya. Mawuthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushare usubscribe ukuze phela ungeke uzukuthele ama-video afana nalawo. Ashone khona ke solalela ke yena ke uMax egadla kuphakela umthakathi kanye nongizwe. Phiwe ngakhona uphinde uzazi futhi la ungaphiwe ngakhona. Fokandabandaba wena uphiwe nje mfowethu kwi-leadership, uphiwe futhi ekwenzeni. Yabona makufuneka kwenziwe kube neaction eyenzakalayo. Cha mfowethu uphiwe uyisishoshovu, uyiloko okubizwa ngokuthi isishoshovu. Ake unciphiseke bafo la ungaphiwe khona, uphiwe ngasemlomeni inkabi yami. Awuphiwe bafo emlomeni, awukwazi nje ukukhuluma phakela umthakathi. Nciphisa ngalapho mfowethu, kunezinkulumo zakho othi mawuyikhuluma emakhoneni bese ifika kwi-social media ebese idala the unnecessary criticism. Uyabona? Singathi sikhuza abantu ku social media ngokukhamisa imlomo, bekhamisa imlomo enukayo, becriticize izinto ezisebenzayo. Phinde futhi nawe mfokandabandaba ukhuluma izinto othole ukuthi ziyawudayisa ilokhuze, ziyayidayisa i-momentum, ziyayi-affect i-momentum. Awuphiwe vele phakela umthakathi ngasekukhulumeni, awuphiwe inkabi yami. Wena uyisishoshovu, wena uvulavala, wena uphiwe ngasekwenzeni. Makuthiwa action speak louder than the words, kukhulunywa ngophakela umthakathi. Kuney'nkulumana zakho nje mfowethu ey'phumayo endleleni, ey'phumayo ngempela endleleni. Kuyenzeka-ke umuntu mengabe ethokozile noma ejabulile agcine eqa ulayini. Buyela-ke inkabi yami kulayini, uphume nje ekukhulumeni vela uphiwe lapho. Shiyela nathi ku-social media sikukhulumele mfowethu. Uma bekujaha, uma beku-attack-a, uma beku-criticize, bashiyele nathi nje mfowethu thina esiphiwe ngapha kuyiwawu. Bashiyele nathi thina sokujahela bona, thina sokuvikela ngomlomo. Wena qhubeka nje wenza izenzo ezinhle njengoba wenza nje. Ninongizwe emchunu nobabili vele niyafana, aniphiwe nje ngasekukhulumeni. Ulimi lenu alihlelekile kodwa izenzo zenu zinhle kakhulu, nezinqumo zenu zinhle kakhulu. Engathi nje bengingathola isalo tape nginivale nje umlomo, noma ngithola uziphu, ingqobhela kaziphu wejazi, nginivale umlomo bese ngifaka ingidi kakhiye, ebese nginikeza ihawu nenduku nevolovolo ngithi ekuthani, ngoba hayi lapho niphiwe-ke ngane zakwethu. I-advice nje le enginiphayo, ungizwe emchunu, unako ukukhuluma izinto eziyakhayo ingqondo kodwa ayikhulume ngendlela engenangqondo. Angiphinde futhi ungizwe emchunu, ukhuluma izinto ezakha ingqondo kodwa uyikhuluma ngendlela engenangqondo. Ilungiseni-ke leyo nto bafowethu, ilungiseni ngempela. Uyabona nje leya meeting okade unayo namaPakistan phakela umthakathi. Ispeech sakho asibanga sihle mfowethu, speech sakho sikudayisile.
kodwa ke akonakele kakhulu kuzolunga nje kalula ngoba sikhona singomakhanya ku social media sigada umzila simngasemnyanga impela akuyilutho olubuyayo so uma bek-attack mfowethu sobe sikhona nje sikuvikela mina ngingena ko live senishawe nashawa kwaqedwa ngani ngifike ngibhidlise yonke lo mthangala ngibhidlise yonke lonto ngime ngedwa ngithi niyamdakela uphakela umthakathi niyamdakela ungizwe emchuno ngithi niyanyazinja kusho mina ko live bemsunu bamambuka so angifuni ke mfowethu sithi silwa sinilwela ngapha ku social media ngoba ake silikhuluma iqiniso i-social media i-against lo mshikashika kodwa ngoba khona thina kwi-social media thina siyalwa ne-social media and siyanqoba ngoba ithina sinamandla kwi-social media kwi-social media kuphethe thina i-social media izozwa ngathi. Okay everyone, sivala la ivideo namhlanje sibuya unqi. I really hope you enjoyed ivideo namhlanje. If you enjoyed, make sure to smash the like button, upin to smash the subscribe button, and mina I will see you in the next video. Bye.